Singena kanjani kuhlelo masisukume sakhitheko. Imbiko, isiphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano yeSABC. uKhozi FM luhamba phambili. Lolu hlelo ulwethelelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku. Sihleli lano khansela uZandile wakamyeni sizoxoxa nje naye namhlanje uyiDeputy Mayor kumasipala weTheku. Sithi nje Mdolomba siyakubingelele emsakazweni uKhozi FM. Yabonga kakhulu Mrozari, siyakubingelela sibingelele no DJ Sigameza, sibingelele nabalaleli abasilalele baseThekwini namhlanje kuseni. Siyabonga kakhulu mase kungena wena ngena imbokodo uyazi nokuthi uyakhakhazela. Ngisibuye eceleni mina. Mase sithi phuza uphuma endoda kuzongena. Sengena umkhokheli. Umkhokheli. Mdolomba siyazi ukuthi ke kusasa uyaqala umcimbi omkhulukazi weDurban Fashion Fair DFF esazi ukuthi ke ingeshumi 14 kulonyaka awusithi fahla nje ngokuthi ke ahambe kanjani amalungiselelo kwazo kwaba manje. Yabonga dadewethu impela kunjalo izobe ikhona iDurban Fashion Fair eyodumo kulonyaka ke sizobe sihlangene lapha eDurban Exhibition Center. Siyafisa futhi ukubonga bonke ababeyingxenye yokuhlela lomcimbi ukuthi ube impumelelo abasekubengqephu abahlukahlukene abasebenzi ngenhloso ukuthi ke lo mcimbi wethu uqhubeke ube sezingeni eliphezulu. Kubalekile ke Mroza uma besikhuluma nomcimbi sicacise ukuthi thina njenge-leadership lomcimbi uyasilekelela kakhulu ekutheni uhlelo sinalo lokuthi sinikeze abantu bakithi i-platform yokuthi bayithuthukise ngokwamakhono abo luqhubeke sikwazi futhi nokuqhubeka nohlelo esinalo lapho sithi khona kubalekile Mrozo ukuthi sikwazi ukuthi imikhiqizo esiyisebenzisayo kube imikhiqizo yalapha eSouth Africa. Ngiyazi ngikubone nawe dadewethu nengqephu yakho enhle kakhulu usebenzisa ama designers alapha eMzansi okuyinto esiguquzela kakhulu ngoba igcina sidala amathuba akhona emsebenzi nabanye abantu bakwazi ukuthi baqhubeke kulo mcimbi. Ngiyafisa ke ucacisa ukuthi umphakathi uvumelekile ukuthi ufike uzobuka lo mcimbi wethu. Akhona ke kuyi-web tickets amathikiti bangawathenga khona bawathenga eBoxer bawathenga nase Pick n Pay. Kuthiwa ke ahlukene kukhona ke awu 120 amanye awu 500 rand. Ngicabanga ukuthi mase bayothenga umuntu uyothenga lelo azokwazi ukuthi afford. Kodwa into ebalekile ukuthi sonke sobe sikwazi ukubuka lo mbukiso. Kulo mbukiso ke hey kunezindaba ezimnandi weMrozari ukuthi sizobe sinosaziwayo omunye osaziwayo nje esizobe sinaye lapha ngomhla ka19 bambiza Somgaga kodwa ke uSomizi wakamhloko uzobe khona so sisike bangaphuthelwa abeze bazoba ingxenye yalombukiso omkhulu kangaka. Hayi kuyacaca ukuthi kuzobe kumnandi ngempela uma uthi nanosomsomo uzobe khona. Siyaqhubeka futhi nalo lolu daba yize nje sazi ukuthi ke iTheku abantu abaningi basifisa kakhulu ukuthi beze kulona ngenxa yazo njalo izinto ezinjengazo lezi enikhuluma ngazo. Engathi la deputy yabonakala nemsebenzi siyazi ke ukuthi nimatasa nilungiselela ingqungquthela ye-Resurgence conference ka2025 yona ezoba ngesonto elizayo ngomhla ka22 kuya kumhla ka23 kuSeptember izobe isiphatheleni. Isifikile Mroza nayo enye yama-event esiyigqada kakhulu ngawo enzeka minyaka yonke. Kulonyaka ke i-Resurgence izobe ikhona. Siyazi ukuthi kuba khona inhlelo ezihlukahlukene eziba khona. Kulonyaka sobe sikhona ke ngesiqubulo ke esikhuluma ukuthi senza kanjani ukuthi umnotho wethu sikwazi nathi ukuthi sithomule siphinde sikwazi futhi nokuthi siqhumane nabanye bakwamanye amazwe okuzokwenza ukuthi abanye bakhule emabhizinisini nabo. I-Resurgence ke le izodlala indima enkulu ke ekheheni abatshali bezimali ngoba uma ngabe befika kuleli izwe siyazi ukuthi i-tourism yethu iyakwazi ukuthi inyuke abantu bakwazi ukuqhubeka bathole imisebenzi ehlukahlukene. Siyafisa ke futhi ukucacisa lokhu ukuthi babengena ku-website yethu yomkhandlu weTheku bazobona izinsuku ezihlukahlukene la kuzobe kukhona izinto ezihlukahlukene ezibalwa kukhona ukukhangisa ngamabhizinisi ekubala nakhona ukuthi ba-attende ama-event azobe ekhona. Kodwa zonke lezi zinhlelo zizobe zenzeka lapha kwiNkosi Albert Luthuli e-ICC. Siyafisa ukuthi ke basondele osomabhizinisi asebekhulile nabasafuna ukukhula bazokwazi ukuthi bathole ulwazi ngoba inhloso enkulu ye-Resurgence Conference ukuthi siconnecte kakhulu nodadewethu nabafowethu abalapha emazweni ahlukene ikakhulu
ikakhulukazi eMelika ukuthi sithuthuka kanjani ngokwamabhizinisi. Okunye futhi siyazi ukuthi lenyanga kaMandulo uSeptember yaziwa njenge Public Service Month lapho kugqugquzelwa khona nje ukuyinikela kubasebenzi kakhulu kuba kahulumeni. Ngabe mhlawumbe isho ukuthini iPublic Service Month eThekwini Municipality? Kunjalo dadewethu Mroza iPublic Month Service isuke ikhuluma ukuthi sigqugquzela kakhulu ukuthi sinyuse izinga lokuthi sisebenze kakhulu namakhasimende ethu sikwazi ukuthi sibanikeze iservice le esuke ikhona. So kohulumeni ke uhlezi ebekile ukuthi ngalenyanga kaMandulo asiqhubeke nomgomo wakhe abawubiza ukuthi ibathuphile la khona bechaza ukuthi umuntu mayefikile ezofuna usizo kumele alithole ngendlela esezingeni eliphezulu. Nathi ke njengomasipala weTheku siqhubeka lapho siyafisa ke futhi ukuthi ngalesikhathi sepublic service masiqhakambise kakhulu izikhungo zethu abazazi kakhulu abalaleli la khona bethola khona usizo indawo ezifana no Tutsong Center, indawo ezifana no Archibumede Center, nase Clermont naseMnini Center ekuyindawo la bethola khona usizo. Zobe sinama Briti ke Mroza kule indawo ezihlukahlukene ko Clermont sizobe sikhona futhi eMnini la khona sizobe sibuye sixhumane sifundise nomphakathi sizone feedback nje ukuthi mabevakashela endaweni zethu bayalithola yini usizo ngesikhathi uma ngabe behamba bezofuna izinto abayifunayo bayakwazi ukuthi bathole ifeedback from umkhandlu ngoba kubalekile ukuthi uma ngabe kukhona udaba ongasizakalanga ngalo uthole ifeedback. So sithi ke abeze basondele kuthina kuthina kasilithathi nje njengohlelo lokuthi iPublic Service Month siphinde sithathe njengehlelo lokuthi sikwazi ukuxhumana namakhasimende ethu sithole ukuthi sisenza kahle yini njengomkhandlu omkhulu kwaZulu Natal okuyiTheku. Ngiyafisa ke futhi kulolo daba ukucacisa ukuthi njengoba sizobe sinama blitz azobe khona usizo liningi oluzobe lutholakala abantu abasondele eduze sobe silekelela futhi nokuthi bakwazi ukuthi basebenzise iApp yethu ngoba Mroza lesikhathini la sisebenzisa khona ubuxhakaxhaka bamanje ufuna ukuthi kwesikhathi singene nakhona ukuze ngoba sesiphila impilo ephithizelayo uma ngabe ungalithola ithuba lokuthi uhambe uye kuma center ethu ungene nje khona la enazokuxhumana ukwazi ukuthi uthole usizo lolo lithola. Sizoba ke nale open day ke ezobe ingolosithathu nangolesine lapho ke sizobe sikhona emphakathini sikhuthaza nje nabantu ukuthi izikhungo zethu esibiza ukuthi osizakala center bayisebenzise bangaze bahambe kakhulu baye emadolobheni into eziningi sesikwazile ukuthi siyifake lapha kosizakala center abakhona lapha eKhaleni. Siyabonga kakhulu ukhansela ukuthi ube kanye nathi emsakazweni uKhozi FM. Siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi sizobonana senifake ingqephu entsha senizothenga futhi nizokhasa osomabhizinisi baseThekwini. Siyabonga kakhulu Sigomeza nawe lapha estudio. Siyabonga kakhulu Deputy Mayor Mdolomba, Deputy Mayor womkhandlu weTheku. Siphinde sithi lolu hlelo ubulethulelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku.